ukuthi ngiyafuna kodwa ukuthi silungise lento yakho noSihle ngoba ngilinde phela mkhazi. Abantu uma besibona abazalwane esontweni yabona kube ngathi kumnandi yonke into yabona, kodwa bese kuba nalento yokuthi phakathi kwakho naye kunalento le ekhona. Ibandla abazalwane abangangeni indaba zemizi yabantu, abenza bekuzele bezokhonza uNkulunkulu, siphumeni sigodukeni sihambeni siye emakhaya ethu. Lento iyafuna ukuthi nikhulume, omunye uzwe naye isayidi lakhe. Ukube angisekho kila empilweni yakho la ekhaya, ngabe ngilizwa phi isayidi lakhe? Wena weza ngamla umuntu wayengaba namandla ukuthi athi la ungabibikho yimi. Wangilimaza loya muntu loya, wangihlumeza ngendlela engingakaze ngicabange emhlabeni. Ngokwami ukucabanga engibona ukuthi uSihle mhlambe ikona ngathi mhlambe kunomthelela kuthina. Angifunanga ukuthi uSihle angilawule, ngize ngobaba uShwabade. Kube nabantu uSihle angathandanga ukuthi babe sendlini. Ngangeke ngikwazi ukubaxosha ngoba babeza ngoNonkosi. Kodwa kuyadinga ukuthi ulalele nawe. Uyacabanga ukuthi ngilalela isayidi lakhe, hayi ukuthi wayigcina lapho. Lokho ayekwenza usaqhubeka usakwenza. Wena mina ngikutreata as umama wengane. I think sure the context to understand. Ingane la ekhaya ezinye zazo zinganga nami, ezinye zazo zindala kunami. There is no way ukuthi bazongibona nguma njengoba usho. Ngisho nengaphathi ke kwami ke even worse ke. Kuzofanele ngilande mina ocebo lethu la wena le ngizoholela impatient mina la kwami. Kuze abantu bezwe. Angisebenzi kanjani. Ukuthi mncane kodwa kusala umama kubona. Mina njengenhlokwe yala ekhaya. Ekugcineni ngiyafisa mina ukuthi if usufuna ukulungisa lo mndeni wena bambisana nami. Asikhuluma ngase sayidini lakho kwesenze usuyivezile indaba yaSihle ukuthi kukhona into efanele ukuthi ilunge. Uthini ngendaba yase-Avoca? Kwenzakala indaba yase-Avoca? No, ngicabanga ikhaya lokubani? I-Avoca ibhilonga einganeni zami. Loya anti uhleli lapha e-Avoca usahlaleleni, usamgcineleni. Unkule ngizothi u-anti ngoba uku-age ka-anti wami. Ukuhlala kwakhe asahlale e-Avoca wayefika ezoyibonela izingane zakhe, so ke ngangeke ngimhlosheke mina. I did my research as always and I literally pushed uVJ ngathi ngeke ngihlale nendoda yomuntu la endlini ngoba angifuni kusasa umuntu ehambe ema ngesitifiketi somshado esindoda yakhe noma engahlala noma engayizalela kodwa kusemthethweni yami indoda. Ngathi please fix this if ufuna ukuthi siye phambili. And shema wangihlonipha Shema Shwabade wayilungisa leyo nto leyo. Yes, wangitshengisa uNonkosi. Manje why kukhona umuntu pho owenze sengathi nibelonge einganeni zakhe umuzi wakhe? Akekho umuntu onamandla eAvoca ohlula mina. Ngibonakala kanjani? Njengobona nje kuhleli izingane zami. Izingane zakhe lezi engezona ezakaxa abahleli nazo ke. Ukuthi izingane ukuthi angingazi ke ngoba ngiye ngaya phela khona ngibaphethe ukuthi ubani ohleli la ubani ohleli la, kodwa nje umuzi waseAvoca owengane zami nami.